umntwana wami. NginguNhlakanipho Mkhize. Ngicela nje ngiqala nje kwami okokuqala ukubonga i-leadership yebandla ngethuba enikeza abazalwane ukuthi kube khona abakushoyo ngempilo yabo, bangakusheri nje ebufakazini kuphela, kepha kube yisifundo njengoba kuyisifundo nje namhlanje. Lelo yithuba elikaNkulunkulu asinikeza thina ukuthi sidlulise kubazalwane bonke. Siyabonga leadership, uNkulunkulu anibusisele ukuqhutshwa kwezwi lakhe. Bazalwane, ngilandela ke abashumayeli ake bakhona la banikeza izihloko eziningi ezehlukene ezingenelanelayo, ezikhuluma into edivelophayo iye ifike ezingeni elithile. Isuka kwi-care, God cares, kuzoba ukukhombisa i-care kaNkulunkulu kithina ngokuthi simdumise, ngokuthi sibe abaphatheka kwi-praise and worship. Sabhekwa ama-characteristics akhona, asibeka ezingeni elithi abalandelayo bakhuluma nge-courage and persistence to hold on to Christ Jesus. Kwangagcina lapho fully committed to the Lord Christ Jesus. Lokho kukodwa into kade incwadi ebeyifundwa bezitshela ukuthi uNkulunkulu ufisani ngempilo yomuntu. uNkulunkulu akufisayo kukodwa ukuthi ekunikezile intambo yokuthi angakunyula yena, wena ungafuni akwenze ugcine ufuna, kodwa akakwenzi lokho. Ufuna kube wena okhomithayo, uthatha isinqumo, umvumele ekhuluma nawe, usithathe isinqumo. Ngike ngathi-ke ukufunda kancane kuyisendlalelo nje isincane ngaphambi kokuthi nginike isihloko sesifundo sanamhlanje. Kodwa-ke ngiqale ngixwayise singeke sehluke ezehlukweni ezanikezwa. Ngathi mengifunda ngadlula kuHana ekuthenini emthandazweni wakhe ebongile kakhulu aze akhulume ngabantwana abayisikhombisa engakabi nawo yena. uNkulunkulu esazomnikeza owakhe oyedwa, ukuthi uNkulunkulu wamnikeza baze bahlale. uNkulunkulu loyo. Ngidlule ngifunde kumaKings, ngizwe uSolomoni ebusisa ukwakheka kwendlu kaNkulunkulu. Athi mebusisa lapho aze athandaze athi, ngisho owezizwe ngizwe uNkulunkulu, owezizwe methandaza la ekhona, ebeka zonke izimo zakhe, ebheke ngala, hayi la ethempelini likaNkulunkulu, ebheke ngala, ekhomba noma enzani ngala, wena Nkulunkulu yizwa imithandazo yakhe, umthethelele ukona kwakhe. Ngabuka ukuthi uNkulunkulu wasekuqaleni wayehlosile ukuthi sibe ngabamkhonzayo. Bangcwele, ngizocela-ke sifunde uLuke chapter 9 verse 23 to 26. Luke chapter 9 verses 23
to 26. Kube Matthew chapter 10 verse 33. Matthew chapter 10 verse 33. Kube Romans chapter 9 verse 33. Romans chapter 9 verse 33. Kodwa ke Romans chapter 9 verse 33 uma isikhathi sivuma siyomqala nje lapha ku 29 khona sizomuzwa kahle noma ku 25 size sithi 33 bese ke siya ku Luke wesibili ke chapter 12 Luke okuyincwadi eyodwa esiyivula kwesibili chapter 12 verse 9 sivale go 2 Timothy chapter 2 verses 12 and 13. 2 Timothy chapter 2 verses 12 and 13. Matthew 10 verse 33. Romans 9 verse 33. Luke chapter 12 verse 9. 12 verse 9. Second Timothy chapter 2 verse 12 and 13. Verse 12 and 13. Chapter 2 verse 12 and 13. Asikhuleke. Nkulunkulu Baba, Yesu Nkosi yethu Jesu Kristu, leli ilizwi lakho, leli likhuluma ubuhlakani, kofisa ukuthola ubuhlakani, leli likhuluma
ukuphuza kwengqondo kohalela ukuthi abe njalo. Sithi Nkosi yethu, khuluma ngalo izwi lakho, enza Nkosi engiza kukudlulisa la, Nkosi kungabi ubuhlakani obuqhamuka kimi, kepha kube nguwe uqobo uNkulunkulu okhulumayo, osebenzisa mina. Ngiyabonga Jehova ukuthi uJesu Kristu efile esiphambanweni, wangagcina ngokufa, wagqitshwa, wangagcina engcwabeni kuze kube yimanje, wavuka, namanje uyaphila, wangitholela ilungelo eliphelele lokuthi ngikwazi ukubizwa ngumntwana wakho uNkulunkulu, kungeyona intando kababa nomama, kepha kungenxa kaMoya oyingcwele ukuthi ngibe ngumntwana wakho. Amagunya onke uNkulunkulu owanikezile thina sonke njengenabazalwane, wenze uNkulunkulu aqhubeke njalo asebenzele ukuthi sicacelwe Nkosi ukuthi le authority engaka singayisebenzisi kabi osinikeze yona, kepha njalo siyisebenzise sikuwe, ukuze Nkosi yethu nongazi ngawe agcine azile, ngoba sihamba indlela yokukholwa ngokuqonda ukuthi nguwe Nkosi yethu, singabekeli amabala ngoba sinawo, kepha ngisho besibeka amabala singenawo, wena ume njalo ube ngufakazi wethu ukuthi akunjalo, nathi unembeza ube ngokugcina uyakusilahla. Konke lokhu Baba kuyakwenzeka ngoba uJesu Kristu uyaphila kwamanje, uyakhuluma. Enza-ke uNkulunkulu wethu umsebenzi wakho ngoKristu Jesu manje kuze kube phakade. Amen. Isihloko bazalwane sithi have courage to fully commit to hold on to the Lord Jesus Christ. Ngishilo ngathi isihloko esike sakhona ngoba siyakwazi ukukhula, basho kwagcwala kwaphela, kepha akupheli. Uma ufunda uyathola ukuthi uNkulunkulu ngey'ndlela ey'ningi uyasho ukuthi take courage. Asibeke uJesu Kristu emthandazweni wakhe uJohn kuze kube lula ukuthi sihambe ngokumethemba yena ukuthi wasibeka emaphakadeni emthandazweni wakhe. Sila namhlanje sathandazelwa, esikwenzayo sithandazelwa ngoba sikuyena uJesu Kristu. Bangcwele, uthi uJesu lana u-23, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Uma umuntu ethanda ukungilandela makazidele. Ungayibuka kanjani? Yini-ke uJesu Kristu ayisho uma umuntu ethanda? Kanti nathi sinayo intando. Usho uJesu ukuthi mina uqobo njengomuntu nginayo intando, nginakho ukuba ne-authority yokuthi ngenze engikuthandayo. Uma-ke ngithanda, that's a choice. Kodwa le choice uJesu Kristu ayishoyo i-instruction ngokwazi ukumlalela, okuwukuthi uma ngithanda ukuza emva kwakhe uJesu Kristu, mangizidele, ngithabathe isiphambano sakhe imihla yonke,
ngimlandele imihla yonke, hayi ngimlandele mekuconvenient. Namhlanje hayi ngokaJesu ngishaya ihlombe kuze kwande ukucula, ngikhuluma amazwi aphuma ngapha nangapha, ngelinye ilanga ngifica nje nginto engeyona, ngoba vele ngakufulfila ngalesa sikhathi, ngamveza uJesu Kristu ukuthi ngiyamlandela ngalolu suku kuphela. Cha, uthi imihla yonke. Le continuity-ke ubani oyi-establishayo, ubani oyi-sustainayo le continuity yokulandela uJesu Kristu. Uthi wena ususithathile isinqumo sokumlandela uJesu Kristu, kuphinde kube uyena o-maintainer i-sustenance yakho kule ndlela, akusustaine kuze ube nayo i-continuity encike kule sustenance yakhe, ngoba ukhohliwe ukuthi uyena o-provider wena nge-strength sokuthi wenze umlandela. Ngizothanda nje ukubuka-ke into ethi, ngizopheyinta isithombe nje sincane esithi kunabaculi esibathandayo kakhulu. Abanye bathi mebecula laba baculi umthole esehla unyembezi, angazi noma usuke ekhumbula okuthile nakwenzile. Esithi-ke lo mculi asimuphi igama, sithi uNtokozo Mbambo. Ukhona ngiyamazi lo mculi. Kuthiwe uze la eMaritzburg uzocula ngosuku lwesonto, hayi esontweni leli, kodwa nje uzocula lapha e-showground mahala. Ngoba wena uyamthanda lo mculi, ungumculi we-gospel, wathi naye usindisiwe, nawe usindisiwe, cishe ungathuke uthi uma ngilapha ngilalele uNtokozo ecula ngimbona, ngisenkonzweni angiye khona. Kurongi into. Uzocula la, mezocula nawe ungavuseleleka ngokucula kwakhe, kepha wena wazibophezela ukuthi uzokhonza uJesu ngaso sonke isikhathi, ikakhulukazi ngosuku lwangesonto. Awukwazi kwenza lutho olunye, uyimisele ukuthi ube la. Yini-ke ukuyidela lapho? Ngiyasimplify, ngenzela ukuthi uqhubeke wenze iy'thombe zakho ukuze ubone ukuthi wesho ukuthini uJesu. Kumele-ke wena ngokuthi uzibophezele ekuthandeni uJesu Kristu, ungazisoli ngokuyomkhonza ngendlela okumkhonza ngayo, despite ukuthi uNtokozo ukhona uyacula mahala, ubezokushumayeza ngomculo wakhe. Qhubeka uye enkonzweni, usuyomthola ngendlela, ngoba umculo wakhe awuculayo uzowuthola emacwecweni lawa, noma uzowudownloada umlalele. Funda ukudela izinto ey'ncane kuqala uze wazi ukuthi ekugcineni ungadela nomndeni wakho ngenxa kaJesu Kristu. Ngithe into nje isibonelo engisisebenzisayo ukuze ngiyisimplify. Kungenzeka usithola ukuthi wena, mina ngila ngiyakhonza, kodwa ekukhonzeni kwami kukhona ukuthi ngelinye ilanga ngizizwele noma njalo kube ngathi ngathatha isinqumo esincishe lokhuya, saphinde sancisha lokhuya, saphinde sancisha lokhuya, ngokuthi ngize kuJesu Kristu. Ngisendlini kaNkulunkulu, kodwa ngibuhlungu kimina ngesinqumo engasithatha. Ngabe intando yami lapho ngiqedile yini ekuthenini ingangitsheli izinto okumele njalo zilezingikhubekisa ekutheni ngilandele uJesu Kristu? Ungabe isiphambano sikaJesu Kristu
ngisithabathe ngempela yini, ngamulandela yini mihla yonke yini? Kuyacaca cha, ngoba akufuzile ngibe buhlungu ngesinqumo sekuza kuJesu Kristu, ngoba uJesu Kristu methi uma umuntu ethanda ukuza emva kwakhe makazidele. Ngize ngithanda yini manje bese ngiphoqeka? Uma ngiphoqeka yimina uqobo esenginegate intando yami, imina uqobo esengiphikisa intando yami ukuthi nangu umholi wami othembekile mihla yonke engimlandelayo. Namhlanje ngizizwela kubuhlungu ukuthi ngiyamlandela, ngelinye ilanga mngani wami uyazi ngabe nginawe nje lapho manje ngakhetha ukukholwa. Ukubalisa lokho, ukubalisa. Kanti wamkhetha ngenkani yini? Ngoba ngabe ngilapho kodwa manje mngani wami ngakhetha ukukholwa. Umbaliselelana, hayi ngoba uthwele jabula la ujabula khona ngendlela ojabula ngayo, mina le ngikhetha ukuba khona ngiyajabula nawe, ngoba intando yakho esifike yenziwa kwayintando kaKristu. Ngoba i-choice yokusidedela isiphambano awunayo kahle uma wazi ukuthi ze leso siphambano kwazi ukusithabatha ulandele uJesu wakwenze njani, wawubaliwe in the first place. Okay, asiqhubeke kancane. Ngiphinde ngithi ke ngibuka sakuyihlaziya ngisizwa nguNkulunkulu ukuthi lokhu kumkhonza uJesu okwenza mihla yonke awuzisoli ngakho. Ngisho usuthola abakini sebekubeka amabala, sebethi ngabe le khaya sihlangene sonke, ngabe siyibhuka. Kule kwafika lo Jesu Kristu efika noNhlakanipho, asiphindanga sezwana, asahlangani sonke. Yena nomndeni wakhe ule asazi benze njani. Uma izimo ezinjalo zifika, intando yami yokulandela uJesu Kristu ngayisebenzisa, ngamlandela ngokuthanda ngingaphoqile. Uma ke kukhona ozofisa ukungikhipha kulokulandela uJesu engakhetha mina, angamane angazuzi mina ngizuze uKristu. Ezinye izinto izibophezelo okumele sizenze, ezinye zazo izo lezo, ngoba ekugcineni abangani bazokwethuka, bakubize ngamagama amaningi, bakusho ngezinto eziningi, wena ubheke abangani yini? Uma kuwukuthi uze kuKristu usagcine abangani abazokudluza endleleni yokulandela uJesu Kristu, kusho ukuthi intando yakho kwawena uqobo ukuthi ukhetha uJesu Kristu awukakayilandeli, ngoba uyisidalwa esisha. Isidalwa esisha will band together nezidalwa ezintsha. I-choice leyo. Bese ke uzama imizamo yokubalanda ngokuthi ubashumayeze abangani bakho. Uma bengasizakali suka kubo, kodwa uNkulunkulu uyohlale ekhuluma owakusho kubona kuze nabo bathole okutholile. Okunye esingakwenza uthi ke uverse 24. Okay, mhlambe before ngiye kuverse 24, enye incazelo ingathi makungabi khona ukuzizwela ulahlekelwa wutho uma ukhonza uJesu Kristu. Makungabi khona ukuzizwela ulahlekelwa wutho ukuthi usenkonzweni ukhonza uJesu Kristu.
ngoba uJesu Kristu wena wamkhetha as umholi wakho omlandelayo ngoba fulfills ukubuka kwakho, gives you promise, gives you all this, ngoba uJesu Kristu is a living promise. Kungabi nje ukuthi uzizwela ubuhlungu, yini uzokhathazeka. Kodwa uma leyo moment ifika, ibike kuyena futhi ukuthi uNkulunkulu wami, ngizwa engathi kukhona ukuzisola ngesinqumo engasithatha mina at a surface level njenganomuntu. Anginakho ukuzisola, ngikholelwa ukuthi izwi lomubi lo okhuluma kimina ukuze ngibuke ungenzi izinto kimina. Angizanga uNkulunkulu kuwena ngezinto engizoyibona engizoyithola, ngize uzokukhonza uNkulunkulu ngokuthi wena unguNkulunkulu. Right. Lana ke uma kuzoba nesimo esikanjena, wena ubike udaba kuNkulunkulu, qhubeka nokwenza kuzona zonke izimo ongena kuzo, ubize igama likaJesu Kristu. Lokho kuzokunarisha, lokho kuzokondla amathambo akho, lokho kuzokondla izicubu zakho, lokho kuzokondla umphefumulo wakho. Ngoba ngiyebuke njenganothisha, kuningi othisha balimazana ngakho ngoba indawo ephithizelayo, abantu banama-comments nje amaningi abawenzayo. Mungathi uwanake onke, ngeke ungapheli usuku ungalimalanga. So kodwa ngoba sikuNkulunkulu, uJesu Kristu uqobo umduduzi wami, each time ngiyayibeka nje indaba kuNkulunkulu, ngiyibike. Kade nje mangathi uillustrator kancane lapho, ngisebhizi ngenza i-timetable, ngiyenze okwesithathu manje. Normally ngiyenze at a go ilungu. Ka-grade 12 siney'ngane ey'ncane kakhulu, zincane kakhulu, kodwa ziphethe phela i-package yonke iphelele, ama-straight. Manje kumele si-maximize i-personnel. Uma so-maximize ukuthi othisha bangaka, ngakho kumele senze kanje, kumele sikhande ama-split, abahlangane labantwana kuze kube na-more manpower. Hayi khona ama-clashes akathi ukuhlangana. For the very first time, uma lama-clashes enzeka, uma-split bengiwakhanda, kube khona ezeceleni athi, hey, uyazi ngibonile kune-clash laphana, ngicela siyibuke kanje, asihlale phansi, sidwebe, angishiye notho ngini. Hayibo, ubani nini ezolekelela ngale ndlela, uyalekelela, ulekelelile bona. So izinto ziyenzeka, uNkulunkulu uyakhuluma. Indaba eshiwo uMama Msindane nje ngathi ube ngizwile ukuthi ngizoke ngifike ngithinte indaba yeduty lo esifundisweni. So uNkulunkulu uyakhuluma. Njengamanje mengibuyele emuva sengiyoqedela nje bacontributile, kuzokwenzeka lokho okumaximize i-manpower ukuthi bangabi overloaded, ngoba ama-contributions bawenzile. Phambilini bebe bathi sifuna ukubona ukuthi uzobani, yini uzoqhamuka. Emveni kwalokho-ke kuya-attackwa mufika. So this time no. Engisho ukuthi-ke bengisemthandazweni, truly besisemthandazweni last week. Bekungakuningi obekungangikhipha emgudwini, kodwa uNkulunkulu unqabile ukuthi no, akube khona usizo instead. So imkhuleko bazalwane iyabonakala, umsebenzi wayo mkhulu. Uma ke mhlawumbe singabuka ukuthi why uJesu Kristu asho lento, asho lesi statement
asisho ngalendlela futhi angaphinde asibeke ngenye indlela nangelinye ilanga. Sisele sinje, siyosala sinje, siyoze simbone enkazimulweni. Sisele sinje. Lesi statement. I-statement esiprovider ke information siphinde sikucele hey ex wami awuvumi ngale ngafaka lolu kwebe nje awusavumi kakhulu. Siphinde sikuncenge ngibeke kanjalo kodwa ngifune bengifuna leli NXE okuwukuncenga okudeep kodwa ke sekuba uncenga manje. Okay, ukuthi thatha lesi sinqumo kodwa akusuke kuwena, kusuke kwi-volition yakho, akuvume kuwena ukuthi mina ngingumoni. Uthi uyibona ukuthi umoni bese uthatha lesi sinqumo, surely uzomlandela ngeke uyisole ngokumlandela kwakho. Uthi-ke kuverse 24, ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Ama-illustrations engikwenza ekuqaleni, umndeni ukhuluma kabi ngawe, akusahlanganwa ngoba wena wathi usindisiwe, kepha mebesho kanjalo awuphatheki kabi, benze imicimbi bengakwazisanga, awunankinga. Wena ubhizi uyabathandazela. Why ubathandazele ngenkathi bona bekhuluma kabi ngokuthi wena usuzenza umuntu ongaseyona ingxenye yomndeni? Ukwenza lokho ngoba uyabathanda. Uthanda nawe ngelinye ilanga emaphakadeni usunoKristu babe khona nabo bapheliswe kanye nawe. Ingakho kubalekile uqhubeke uthandaze, ubathandazele. Ngisho ngathiwa bakubeka maphi amabala, qhubeka ubabeke, ubathandazele, ubanyusele kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga akhulume ngoyedwa noma ngabo bonke baze bagcine befinyelele ekulazini iqiniso ukuthi uJesu Kristu uyindlela, uJesu Kristu ukuphila, uJesu Kristu uyiliqiniso elingaphikeki, uyiqiniso elingasekele, uyimele. Ngakho-ke ulandela umlandeli umholi onjalo, wena njenganomlandeli ufisa ukuthi ume eqinisweni elinguJesu Kristu. Ngoba konke ozenzele ngokushintsha intando yakho, uthabathe isiphambano sikaJesu Kristu, ubonakho ukuthi ngifisa ukuthi ngibe noJesu Kristu ngelinye ilanga enkazimulweni yakhe, enkathi ekhazimuliswa ngibe khona. Ngakho-ke ngeke shoni ufise ukulahlekelwa ile goli enhle kangaka obuyibonile, wangayigcina ngokuyibona, wazama ukuyenza ibe practical, hamba-ke ngoba uJesu Kristu akashongo ukuthi ngokuza kuye akuzoba nalutho endleleni, uzohamba ecabazini noma uzoba semthambekelweni, uvele ubhalansise nje ibheki yakho, ulule unyawo, angithi uyehlela kho effort uyifakayo ngapho ukuthi umaintain ibalance. Akazakusho, akakusho, kodwa ukuba la kuJesu Kristu kusho ukuthi vele njengoba athupha, wathimiselwa, wagcina ngalokho, waze wabulawa, nawe uzokuthola ubuhlungu obuthile. Kithina-ke la eSouth Africa kuseyiloko obuncane bokuthi umndeni unamagama athile noma abangani bami banamagama athile abanginikeza wona, asikakakhonjiswa ummese ngoba nakho ukuthi
ukhonza uJesu Kristu noma isibhamu ukuthi ukhonza uJesu Kristu. Cha, akakenzeki. Ingakho nangenkathi sithandazela abazalwane abasemazweni amaSulumane, la i-constitution ithi khona it's a religious free country, kodwa mekuza ngakuJesu Kristu i-mention nje of his name, hayi usubhekene nenhlamvu, usubhekene nokufakwa kwi-container, usubhekene nokuya ejele ulanjiswa, usubhekene nayo yonke into. Thina la kuthiwe onke ama-religions akhululekile, ngempela asakhululekile, kodwa bakhona abashoyo la ngaphakathi ukuthi hayi what type of music are you playing? Ngena esitolo uyidlalela, ukhalisela kakhulu. No, keep it low. Hayi ngoba ethi keep it low ukuthi ubangela ukusinda ama-customer akhe. Ile message wena oyinikeza la, yena ubuka uJesu Kristu njengo-Isa umprofeti omncane kunanoma Homer, uyamcasula ngokudlala lomculo. So ezinye zezinto, ngakho-ke wena cabanga inkazimulo ukuthi uthi nje ngibe khona kuleyo enkazimulweni kaJesu Kristu, ngoba iy'nhlupho zalesi sikhathi kuthiwa iy'nhlupho zesikhashana. Ungafunda laphaya kuRomans 8 verse 18, uyifundele uzwe ukuthi hayi impela ngiphatheke kabi lokho, nalokhu futhi kungiphethe kabi, nalokhu kungiphethe kabi, kodwa konke kuzodlula ngoba umnikazi wenjabulo, umnikazi wentokozo yonke, intokozo, joy, uNkulunkulu. Ngakho-ke i-joy is eternal, but happiness is short-lived, but joy outlasts. Ngoba ingekaNkulunkulu. Okay. Ngithi-ke la ku-24 umngani ukhona. Into eyumngani ikhona. Umngani wakho usebenza phesheya. Umngani wakho kade wamgcina. Last 6 months awukaze umbone ngamehlo enyama. Niyabonana naye koma video calls and so on, but it's not sufficient. Naku efika athi mefika nje athi uphuthuma ehlotsheni le ophongolo noma le ejozini noma le emanguzi, uzokubona la ngesonto esehamba. Umngani wakho umzalwane, ngakho mesibonana naye umngani wami sizovuselelana. Hayi ngizothi nje ngizobika nje ukuthi kunesimo esithini bese ngiyobona umngani wami. Ngenzani la? Yini engenzile? Ungenze njani-ke kuleso simo? Ungatshela umfundisi ukuthi baba mfundisi, kunesimo ekhaya esiphuthumayo, manje kulesimo esiphuthumayo angizokwazi ukuba khona enkonzweni, bese uyobona umngani. Baba mfundisi, hayi ngizocela ukubika angizokwazi ukuba khona, kufika umngani wami engikade ngamgcina. Uzothini? Ungenze njani? Ukhona ungaventure kuleyo question ukuthi angenze njani? You miss your friend for so many months or years on end, usefikile kodwa ufika ucoincide ukuthi usuku lwakho lokukhonza. Esimweni esinjalo, tela ukubona umngani wakho, bekuzokujabulisa yena. Mhlawumbe futhi ungabuya $2 3 uhambe uyoshintsha, go for an exchange. Hayi kutele lokho. uJesu Kristu is much precious than your friend. Hamba uye enkonzweni, ukwenze lokho ngokungazizwa ulahlekelwa ukuthini. Ungabi epheli uthi ngithathele lesi sinqumo, kulungile kodwa ke ngisenze ngoba ngilandela uJesu Kristu. Cha, ungafinyeleli even lapho obekufanele. Awumthe mngani wami bengizokubona manje usuku olubile, usuku lokukhonza,
uNkulunkulu yolwenza usuku olright uzwana ufikile sibonane kungelona usuku lokukhonza. Phele kanjani? Ngani wena uncamela ubudlelwane bakho noJesu Kristu bube well sustained ngoba umukela i-sustenance kaJesu Kristu. Uyena oyi-provider kwakona ukuthi ngiyimile nje uyena. Ezinye ngifisa ukuyisimplifya nje ngandlela thini. Manje kodwa ke ukusindisa kanjani? Uyakusindisa kanjani? Ngoba kukhona ingozi la yaleli gama engasigcineni. Ngenxa yami kusho uJesu Kristu, iyami lawo uJesu Kristu uyakusindisa. Ngabe kusho ukuthini? Ngoba ngikwenzile lokhu namhlanje kanye ngizophinde futhi ngikwenze. Sengikusindisile ukuphila kwami kusho ukuthi forever engakabuyi uJesu Kristu ngikuJesu Kristu. Cha, akusho. Okukushoyo kukodwa yilokho. Ukuthi njengoba uyakusindisa wena kusindisa ukuphila kwakho. Kusho ukuthi le brick oyibekile yokuqala yokunqabela ukuthi uyijabulise lapha bese uyakhululeka enhliziyweni uzothokoza kuJesu Kristu. Phinda futhi unqabele lokho okubengajabulisa wena ujabule ngokuba kuJesu Kristu njalo aze akubize uJesu Kristu kuthiwe usufile ufe kade usaqhubeka wenze njalo usukusindisile. Ungakabi njalo awukakakusindisa. Okusho ukuthi into okumele ibe continuous. Establish that habit kuwena, uzivumele kuwena ukuthi ngenza ukuthi uvume kuwena. Uyakusindisa ngaleyo ndlela. uJesu Kristu uza kuqhubekisela phambili. Wena uzizwele ubumnandi obukhulu ngokwenzayo. Uze ufise ngisho ukuchazela abanye ngokubablisha kwejoy onayo ukuthi wathatha lesi sinqumo. Ukuthi bayakuzwa yini ukusho. Bayaquota yini ukuthi hey ubani uthe ngambona impela ukuthi uthokozile. Hey yinhle lento. Bayaquota noma baquoti akusho lutho. Kodwa wena uNkulunkulu you are somebody so important. uNkulunkulu ngani uyakwazi ukudela izinto ebeyingayintokozo kuwena zesikhathi salokuphila, kepha wena ufise ukululela isandla sakho kule ntokozo engapheli engazogcina la, kodwa okumele uyiqale la uze uyoyiqhuba nangale emveni kokufa kwakho, ngoba nje ulandela uJesu Kristu. Ngifise ukuyisimplifya ngaleyo ndlela. Ngokuba u5 verse 25, ngokuba kuyakumsizani umuntu uma ezuzile izwe lonke yena uqobo alahleke nokuba alimale na. Bathokozile abantu njalo wena uzenkonzweni. Bathokozile abantu. Baya ku-braai organized enkulu okuthiwa it's an all white occasion. Muza kule braai ugqokwe abantu babemhlophe. Uyabona ukuthi mase bezovela ezithombeni, hayi yazi yankulu lento ebiyenzeka lapha. Uyayithanda le udele uya lapho uze la usufika la siyaqhubeka senkonzweni uluntshontsha ithuba elincane awusende phela oyithombe. Ulaphi wena ngempela? Kusho nawe ulapha eBraille, kodwa ngokomzimba uconfine ukuthi ube la, wena ukufisa ukuba lapha. Ngakho ke isiphambano sikaKristu awukakasithabathi. Simplified version. Lokho ke usho into eyodwa. Usho ukuthi wena unokube
uvikele iwe libe la uKristu ekhona, ulahlekelwe usendlini kaKristu wangaba kuyena still. Ingozi-ke leyo, ingozi, ngoba kusho ukuthi lama vesi lawa muwabuka kahle asho ukuthi ikhona indaba ye-lip service iyenzeka. Aguqume abe yikho konke umuntu umzalwane, simaze umzalwane ngempela, kodwa deep down yena uyazi ukuthi hayi wenzela i-convenience, wenzela ukumukeleka, kodwa kuJesu Kristu ingozi le. Right. Uthi uKristu masithokoze ngaye ngaso sonke isikhathi. Kuhle kithi asimbonge yena. Ingakho mesiqala ngisho kushoniwe ukhuleka uyabonga. Kodwa ngempela kuyakhala. Usuke ungabonga ukuthi kushoniwe. Usuke ubonga ukuthi kwakona ukuthi uNkulunkulu uvumile ukuthi ume la, bangashoni bonke, ningashoni nonke, aqhubeke anikeze ithuba lokuthi kuthiwe wozani kuJesu Kristu, ngoba uyena ophayo, uyena othathayo futhi, ovumayo ukuthi umuntu ashone. Uyavuma ashone. Wena sebenzisa lelo thuba futhi lokuthi ubizele abantu kuJesu Kristu. Yilo ithu ubonga konke, usukubonga nalabo abakhala kakhulu, abalahlekelwe, abangakaqondi ukuthi induduzo ephelele ikhona kaNkulunkulu. Namba nje ikhapuli yakanyona ngiya illustrate. Ijoy abayithola emva kwepain esevere, umntwana engakafiki. Athi mesefikile owokuqala ozohleka, mesemkhonjisa ukuthi nami uyena obekade ekhala kuthiwa akamdedele phela, akamthethe, akavumi ukuthi azame. Kade ekhala kunjalo kubuhlungu, ijoy kodwa ibankulu idlule iy'nhlungu abekade ey'thola. Into-ke ekhona ile kuleyo joy enjalo ehambisane nepain, akashongo uJesu Kristu ukuthi ngoba wamlindela waze wamthola kanzima wakhula, uzoba yiyo yonke into oyithandayo owake wayifisa, uzoba yiyo, uyokwenzela konke. Akasho lutho, akashi lutho. Wena you are only trusting God in his promise ukuthi le ngane izoba yingane ezoba fulfilling, ikhonze uJesu Kristu, iyenze konke okuhle. Amathemba onawo ngoba uyakhona, umuphe negama elimnandi njengoba nobhuti uMandla nabantwana nalawa magama. Iprofesi esizama ukuyenza ey'nganeni zethu, ukuthi uNkulunkulu abuke ngempela kube kanjalo. Kwesinye isikhathi kwenzeka, kwesinye isikhathi ingane iphikisane negama layo ukuze kube sekugcineni ile yahlekisa. Ngiyafisa mina njengamanje namanje ngisafisa, ngifisa uNkulunkulu angiphe ukuhlakanipha. Kwathiwa ngunhlakanipho hayi ngoba kwakuhlakaniphe mina, kwakuhlakaniphe abantu bangalesa sikhathi. Kuhlakaniphe amaMelikana enyusa Apollo 11 enyangeni. Wathi uma ayi unhlakaniphe, sengithi ma yini ngibe futhi uArmstrong. Athi ma ayi kuthiwa lapha kulo yamkhumbi mkhathi kwakukhona umuntu owe-Armstrong, bengamazi-ke kodwa ukuthi uNeil Armstrong. Wayesenginikeza leli gama elikaNkulunkulu-ke eliza ukuthi ngubani, lafika kamuva onke lawa saqanjelwa iy'gameko zabantu, alingenanga-ke ku-ID. Nonkosikazi akalazi ukuthi good news. Alingenanga kwi-ID. Yini-ke manje ngiyabuza kumama, yini ngaba good news? Uthi ngane yami ngangazelele lutho, ngisenkonzweni ngiyayijabulela, iyaphuma inkonzo,
2:30 mina ngibange ngisaya kodla idina ekhaya ngabe sengithola wena 2:30 ngesonto, ingakho good news. Hawu manje yini ngabanga khona esitifiketini sokuzala lesi sasesontweni leli gama. Yabo ziningi nje izinto eziba khona, kodwa ke engisho ukuthi we hold on to the promise uNkulunkulu asinikezayo ngoJesu Kristu. Isihloko sami have courage to fully commit to hold on to the Lord Jesus Christ. Which courage? To take the cross. Isiphambano sikaJesu Kristu. Kodwa ubuhlungu abuthwala zemina nawe sibizwe ngabantwana bakhe, kumele sisithathe nathi. Ileyo courage ezosho ukuthi uyaxabana nabakini, uyaxabana nezihlobo zakho, uyaxabana nabangani. Bokuyi-illustration nje encane ukuthi into engizama ukuyibeka kona konke, asizizwele injabulo ukuthi sikuKristu. Badumisa abantu ukhakha usindo ubele phezulu. Don't miss a thing ngokuba awukho lapha. Grab your book uyifunde or uyivulele amaculo akho gospel, wenze okwenzayo, awone muntu, ubathandazele ukuthi engathi kuyona leyo joy abanayo that happiness abanayo lapha ingaphenduka ibe eternal joy through Jesus Christ. Ngoba ufika noma yinini uJesu Kristu kumuntu, ikakhulukazi avuse amavesi amadala, avuse inkulumo eyindala, wake washunyayezwa kodwa manje usunake izinto eziningi, thuke futhi iphindeke leli vesi wena usutholana nenkosi. Hayi ngoba lishiwo ilolu show namhlanje ikakhulukazi, kodwa lahlala kwasekuqaleni usuyakhunjuzwa ngalo oyimessenger kaNkulunkulu, bese uyayithatha indlela. Izinqumo esizithathayo ngenxa yokuthi siyakholwa, masingadumali ukuthatha zona lezo zinqumo, ngoba kuzosizane ukuhlala isikhathi eside kangaka simkhonza uJesu Kristu, simkhonza athi mebonakaliswa athi wena angikwazi, wena angikwazi. Awu isikhathi sami esingaka, kodwa ke uyobe ungakhali phakathi kweningi, uyobe vele usele ngoba ngeke ube enkazimulweni. Into ekumele siyikhumbuze ngayo njalo kuze singalahlekelwa ubumnandi, intokozo enkulu eyoba khona mase sibonana noJesu Kristu. Athi-ke uMathewu 10 verse 33, kepha loyo oyakungiphika phambi kwabantu, nami ngiyakumphika phambi kukaBaba osezulwini. Awu ekhumbeni illustration, hey ubani ngokukhonza lo Jesu Kristu wakhe ngale ndlela azabe so serious kangaka, uyazi bekwenziwa i-Thanksgiving kama wakhe and futhi ebuyiswa uma wakhe same day. Ngicela niqaphele kwamanye amabandla kunjalo, uma kuyi-Thanksgiving kusuke kuwukuthi sebekhobisa abanye umbuyiso phakathi. Ebandleni lami nje la engangikhona uhamba kanjalo eLuthela, abanye benze njalo, mebe nje benza i-Thanksgiving uthi i-Thanksgiving kabani uma bandla nje besanda kusishiya kwanje impho yenzeke after a year eshonile. Zibuze umbuyiso lo, kodwa kuze wonke umuntu athi hayi inkonzo nje nawe uye uyodla inkonzo nje, awunaqalale, ibona abakhohlisile, ibona abaneca. Right. Wena ke kuyakhulunywa wenze ukuthi nokuthi ngakho akazibazanga
ukuba lapha naye lamaKristu laba usindisiwe lapha, usindisiwe nawe usekhumbini, uthule nto. Umenze njani Jesu Kristu? Umphikile lonke lokuqaba lala ekhumbini, umphikile. Bekumele uyi-challenge leyo, umphikile. Ukube ungamphika manje uthule kanjalo bese uyafa right there and there, hey, that would have been into ebuhlungu, sad moment. Kodwa ngoba usazobuye wehle ekhumbini, zi-challenge, zilahle ngecala, uguquke kulokho. Ngelinye ilanga uphawuke ey'ntweni ey'njalo. Noma ngathiwa ufuna ukuyi-extenda i-argument, kodwa kwazisa ukuthi uma kuwukuthi nimabuka kanjalo abazalwane, mina nguyena umzalwane, ningamane ningibuke kanjalo. Noma bakithi bangamane bangibuke kanjalo, bazoyiyeka leyo nkulumo. Ngeke baqhubeke. Ngoba ukulandelayo usuthola ithuba bayiyeka, bashumayela ithuba. Okay, so ezinye zezinto wena umphikile uJesu Kristu ngaleso sikhathi ungakaze usho lutho lo. Isenzo simphikile. It's a challenge bazalwane ukuthi siyakholwa. It's a challenge. Ufana nokuthi unginqabele ungiyakuxolele uma ngikonile, unginqabelele leyo nkonzo enjalo ukuthi ungizwise ukuthi uyangixolela noma uyaxolisa. Uma kuwukuthi wena owone mina nami ngavuma ngoba ababili banenkinga abayenzayo, nawe unelungelo lokuthi uyi-initiate uhambe uyocela uxolo. Awube umKristu uyicele kuqala uxolo. Lokho sometimes kuyasiza ngoba uzokhulunyelwa yibona ukuthi hayi angifuni mina kudlalwe ngobani, uyayikholelwa ubani. Akuyenako bengenza lokho, akayena umzalwane. Ingoba waba nokuzalwane-ke lwambizela eceleni waxolisa yena. That works wonders. Siye kulo kunjani kuRomans 9 verse 33. Ngitheke la ngoba besimfundile lapho kukhulunywa ngabaprofeti bakudala, okuHosea kube uIsaya. uHosea yena uyasho ukuthi laba yabantu okwangebona abantu bakaNkulunkulu namhlanje abantu bakaNkulunkulu, right? Kanti ngiyayisummarize la ulo kunjani uIsaya yena uthi kwabekwa itshe lokukhubekisa lokukhuzula uJesu Kristu lo, ngoba efikile ezuMesaya amaJuda awamemukelanga. As a result amaJuda engamemukelanga, akona okustrange singakuzwa kabi ukuthi abantwana baka-Israyeli namanje abakafuni bonke ukumukela uJesu Kristu. There is nothing strange about that. Kodwa thina kumele ngoba sesithole igunya lokubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu through Jesus Christ, let us pray for them. Noma kushiwo ukuthi uma uya ku-Abraham chapter 13, Genesis chapter 13, esekhonsela ayibona isizwe sake sabalwa njengey'hlabathi zolwandle esoba yinzalo yami, kanti lento yenzeka nini? uNkulunkulu afike kuyena ngevision, azamthathe kuyona ivision amkhiphele eminyango, akasamkhombisi kulwandle manje ney'hlabathi. Usethi akabuke phezulu esibhakabhakeni, liclear, isky siclear, zonke iy'nkanyezi ziyabonakala. Uthi zibale Abraham ungakwazi ukwenza. Kodwa engifisa ukukwazisa kona Abraham, inzalo yakho yonke le eyoba akakamtholi njalo umntwana. Wakholwa uAbraham. Njengamanje isimo-ke sesithe nje guqu kancane, into eyenzekayo iningi aba-acknowledge and worship Jesus Christ are Gentiles. Yebo yizo-ke iy'nkanyezi ezayikhonjiswa u-Abraham.
sesingene kanjalo thina, kodwa nawo u-Israyeli uqobo uyakungena, hayi wonke. Kodwa uNkulunkulu isithembiso sakhe sokuthi inzalo ka-Abraham ibe ningi ngangey'hlabathi zolwandle, wayisho ngoJesu Kristu, wengayisho ngendlela yalokuzalana njengoba iy'ngane y'gcwele kanje. Wayisho ukuthi ulwazi ngoJesu Kristu luyofinyelela yonke indawo. U-Abraham angagcini endaweni elokhalayo, abe yonke indawo njengoba ewubaba wethu ngokokholwa u-Abraham. So okusho ukuthi konke okwenzekile, konke okwenzekayo kwamanje kusahambisana nokuthi imibhalo ithi, abaprofethi bathi, kusenjalo. No wonder-ke bazalwane ukuthi abantu abafana baprofethi o-Isaya no-Jeremiah, bonke laba abanyohozeya ababekhuluma indaba ye-judgment one day and so on, bese kuba kanjena, abantwana baka-Israyeli babe babuka njenganabadayisi, njenganabakhulumela isitha. Kodwa akukho kwake kwa-act abakusho njenganalokhu okukhona phambi kwethu sonke, njengoba singabezizwe sonke esi-acknowledge uJesu Kristu. Singagcini nje ngokuthi sim-acknowledge, abe i-object of our faith, ukuthi ngisho kungenzekani uJesu Kristu inkosi yakhe, uJesu Kristu umsindisi wakhe. Lokho kwabekwa, lokho kukhona. Asibakhumbuleke abantwana baka-Israyeli njalo indlela esenza ngayo, njalo indlela esihlangana ngayo, sibafake emthandazweni yethu, bagcine besizakele. Bakhona bezayo kuKristu, bakhona abasindisiwe impela, abashumayela kuzwe ukuthi hayi lo inkazimulo, insindiso uyitholile, inkazimulo eyofika noJesu Kristu is aspiring to it. Kodwa at the greatest loss yama-inheritance and everything, ngoba uyalahla, uyazila, kuthiwe nje ufile ubani, bangaphinde balifake igama lakhe. Meke nje wathi umlandeli kaJesu Kristu, kuba nenkonzo enkulu kuze kuqedwe konke ngaye, ahambe kiyo ngisho pameli, asulwe encwadini yefa, ngoba sekuphelile ngaye, akuhlukaniselwe-ke abanye abasamukela iJudaism as i-religion, abasathi basabheke uMesaya, hayi lo owafika onguJesu Kristu, oyindlela neqiniso nokuphila okuphakathi. Okungekho oyobona ubaba uNkulunkulu ngaphandle kokumukela uJesu Kristu. Lastly, bangcwele, 2 Timothy chapter 2 verse 12 and 13. Ngokuba likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi, uma sikhuthazela siyakuba naye futhi, uma simphika naye uyakusiphika, uma singathembekile yena uhlala ethembekile ngokuba akanakusiphika. Lokhu-ke kusitshela nje into eyodwa ethi, in short, ngokumukela uJesu Kristu abe isende yokuphila kwakho, kusho ukuthi ukufa akufa, nawe uyakufa esonweni sakho obunaso, nezinye osazozenza uzoqhubeka ulekufa njalo aze azimuliswe. Ngaleyo ndlela awuzolahlekela ukumbona uJesu Kristu, kepha kumele kuhlale kune-awakening call njalo ukuthi wena musa ukuba
too comfortable ngezinto ezenzekayo emaceleni uze sometimes ukhohlwe nguJesu Kristu, ngoba lokho kuzokukulimaza, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ngelinye ilanga umphike kanti ungakaze ulisho igama elinjalo, ngoba la bekubhekeke ukuthi uphehlele khona ngenkathi besho lokhu wena uvele wathula, angingafinyeleli kulokho, ngoba yena uJesu Kristu ubona konke, akanakwazi ukuziphika yena, ngoba wadela ubukhosi basezulwini ukuhlala khona wazofulfilla i-redemptive plan kaNkulunkulu ngokuthi eze emhlabeni. Wengeke-ke ayithole esenono uyena. Ingakho izwi lisho ukuthi uyena konke kuyebo, awukho uno oqhamuka kuNkulunkulu. Uno wakhelwe thina, uyes and no wakhelwe thina, kodwa uNkulunkulu ubuhle njalo, uJesu Kristu ubuhle njalo, uMoya oNgcwele ubuhle njalo. Inini-ke mase sikhuluma ngoma judgment and so on, ingoba phela uJesu Kristu ebile khona as i-mediator yethu, some ignore kulokhu ayekusho okuyikona okwakuqotho uyobe ehlulela ngakho, ngoba mina ngikhetha ukuhamba eceleni okuyikona kona ayekushiya. Ngakho-ke uyi-just and a fair judge. uJesu Kristu loyo, ukulandela yena uyakusigcina sikwazi ukuba usizo ngisho emiphakathini yethu, ngisho ngathiwa emndenini yethu imvelo yakho manje entsha, ukuthi ngumntwana omusha osahleli kulo mzimba lo athi uMoses mekhuluma athi mbonge uJehova mphefumulo wami. Khumbula imisebenzi yakhe yonke yomusa. Why akhulume neyena ngalendlela? Isoul yomuntu iyona esaphethe the old nature. Isoul yomuntu okunjalo musu uzizwa ngathi uyayithanda le nto wathi usuyilahlile, awusayifuni, uyidelile. Ukhuluma-ke na ugcisha isoul yakhe ukuthi ayipraise uNkulunkulu, ngisho ngakuthiwani ayime ekumkhonzeni uNkulunkulu. Nathi siyayidinga i-self-talk njalo uma sibhekene nezimo, siyikhumbuze ukuthi uNkulunkulu kuphela oyawuba even i-panacea of all ills. Uma sigula uyena kumele sikhuleke kuyena, simbikele ngokugula okusiphethe nokunye. Wasahlanganiswa nguye, inhlungu ingephele njengamanje, kodwa yena uyazi ukuthi your spirit is going to endure even le pain kangakanani, your spirit will endure. Bese kubonakala ukuthi uthokozile ngoba uJesu Kristu uyaphila empilweni yakho. Ngithe bazalwane angisimplify nje kanjena kuze mhlawumbe sibone ukuthi sisho ukuthini ngokuzidela. Uhambe kuze kugcine sekuyinto eyazekayo. Hayi, menifuna ukwenza ukuthi-ke le ekhaya ningamthinti ubani, ningamtsheli noma nimtshela, ningabheki ama-contribution, ngeke aze enze lutho. Ngani? Usubenze bazi ukuthi wena usemndenini kaJesu Kristu. Much as uthanda nomndeni wethu wala emhlabeni, kodwa okaJesu Kristu ubaluleke kakhulu. Amen. Asikhuleke. Jehova Nkulunkulu, Yise weNkosi yethu Jesu Kristu, leli ilizwi lakho, siyabonga Somandla. Akungabi Nkosi ukuvama kokuhlakanipha, kepha Nkosi akube ukuvama kokwemukela umusa osawuthelile kithina sonke. Uthi Nkosi yethu loyo ubengakezi uwe, emukele ukuvula kwezandla zakho Nkosi yethu, ukuthi wena usafisa abe ngumntwana wakho. Ulubela into eyodwa ukuthi ngabe khona nanoyedwa olahlwayo,
kepha okukhulu osinikeza kona njengabazalwane ukuthi kumele ngokuthanda kwethu sithathe isiphambano sakho sikulandele, sithi uNkulunkulu wethu uwena kuphela okwazi ukukhuluma iqiniso umqonde umuntu. Ngakho-ke Nkosi yethu, tshala kithina nasekwenzeni kwethu konke ukuthi uJesu Kristu uqala, kuze ube uJesu Kristu uyakhazimuliswa ey'mpilweni zethu.